into kumele ndiyazi Vuya. Ndake ndathatha ngendoda ndazohlala naye apha endlini phambi kwakho. Come on man, Nomhlanga. It's not like uyaqala ukuhlala nomuntu endlini. You've been in this situation before. Athi yini nja eleqotanga. Jonga. Uyabona ungadlala ngayo Vuya. But mina ndiyakubona uba you up to something. But yena sure my husband is blinded by love. Sengikhathele lo mbhedo wenu niwenzayo. Kubona ubiza meeting lamadlongo. Ngimi noma ngini. Okay, ngenze ngithume ngiphume ekhambi. Oh, mameza. Phanya. Sophie. Yebo ngimembiza umamezala. Ngikhathazekile ngabasithando sami. Ngabona kade decide ukuthi ngibize umamezala. Know that it doesn't make it right ukuthi wena ufonela uma wami wamzisa la engihlala khona mina without telling me Vuyani. Yazi yonke into engiyenzile Sophia bengiyenzela wena. Sona sami ngoba ngibonile senze kulahleke lengane yakho. Impilo yakho sehlangahlangene. Ngisho nala empintini awulalisekile Sophia. Into ebengizama uyenza nginceda kuphela nje. Kodwa hayi ngiyabona ukuthi into engiyenzile ayisile impetho lakho. Ngiyaqolisa isithando sami ngokuzama ukunceda futhi nokubiza uma wakho. Ngisaba ukulala ke manje. Sophia. Sithando sami namuhla sidle na. Phela umuntu sonto kokuseni sithando sami silanga next. Ngapho busy ngefoni yakho wena. Sophia. Sithando sami sekulungileke manje. Kanti kuzomile ngixolise ngithini kube nini? Ngishuyile sithando sami ngathi ngiyaxolisa ngokuletha uma wakho azohlala nathi la endlini. Ufuna ngenzeni? Wena mawubona le apology yakhe izolungisa yonke into. Sharp vele umama ngimfuni, but that doesn't mean ukuthi ngiya enjoy ukumbona insult every day lo mfazi wakho. Okay, kulungileke. Awusho ke sithando sami ufuna ngenzeni? Noma yini Sophia ngizovile ngiyenza. Bofuna ngenzeni? Uma wami akahamba. Hayibo. Apakishe impahla zakhe ahamba, ngisamfuna uBelinda la ekhaya. So. Thebo. Ngale. Thema kwenzakalani manje? Ni right? Asemfana wami abafazi. Yabayazi into abayifunayo. Futhi angekho ba understand. Yabona le into engikutshela yona Ntando. Uzothi uma sokhulile lengana nami so uzoyi understand ukuthi ukhuluma ngani. Yeba. Thema kubi kangaka vele. Ngoyangami mfana wami. Ngivele ngiyabahlala bonke nje. Ba divorce bonke ngivele ngihlale ngiyiwani nje. Kodwa sikho lapha. Awusho ngibona ungena eminyango ugijima ungibiza ngabe khona into engahambe kahle. Kathi kunento boyifuna ukukhuluma ukuthi. Ntando. Oh, ngibizile mina. Oh, Thema yazi ngibheka isikhathi. Ufuna ungijahele Samuel. Sizobuya sikhulume. Before jumping into the bed. Come on, damona shilo sa bolele mama ya gontlong jo. Can't do wena wa nya go dilo tse tse di pila di rahala ka tsela. Ke tse relax. O serious ke relax tse. So wena pila o bona ga re like ya thaba go bona tsamale Elvis nyano wa hao. O le busy ira di la bitabile Elvis. Come on jo like. Ke mkhala motho e tsoma yena jo. Ka tlhaloganya gore o tukutlwa bjang. Mama. Na hana re nna ke pila bjang ga ke re ba le mokhala bola mo betong mo one. Ka ona hana. Then a le tse
tsona tšeo like nna pelo ya ka every day bošiwe ke robala e ba botlhoko thinking about you. Let's just let everything e iragalang like let go and go on with our lives ka o khopela. Marato ko tlore. Are you really being serious? Beaki me wena Ay, Joey. Eres tan buena, ¿eh? Chao. Don't push me. You'll reap what you sow. Wena khale ku bona re ka ntshella maponyane. Wa nyaka ne? Wa itse ka zama a ke sa itse re ke ireng a ke itse re ko etsitseng kore a ke sa itse le re go bontshe bjang gore Elvis ka morata. O tlolela mo ngwanyana setlaela kwena. Bona mo. Ntlo e ke ya ngwanaka. Ga o tloela se wena o se nyakang ka mo ntlong ya ngwanaka. Wa mo tloa ke reng? Okay, ke sorry man. Ne se maikemisetso a ka gore ke cause havoc between wena le ngwana gago. Ntlolela. Oh. Wena o thile jang? Ke gale go thile go ka mme. Ene go botse ga re yo le kgatlano le mme, o kgatlano le mme. Wait a second, baby. Maybe mama alright. Ere ke no tsa dibeke tsa ka ke tsamaya. Aowa, se wa tshwanela. Wena ga kgatlano le mma ke na la kgatlano le wena. Ka fao. A ke dipelana tsa gago a tsoga fa. A ga te go sina. Ma, wena a nyaka go kwasile go tswa wena. A ke nyaka go kwasile go tswa wena. Sila ya disaka. Ke bona gore mma ga nyaka go tsela pela bjale tanga ka mo. O tla ba go pela tshwaro le wena. A go tsela pela bjale. That's not even necessary. Sba, itla ke o fihle ka nako ma. Tla, itla ke le sba. Just in time. Itla ke le sba. Sba, mma o na le taba le ba bedi. Ke go ba le botse se go go botsa se. Are go go ke dira. Mia. Ke kopa o ntshwarele. Le wena Daniel. Ne se mae ka lelwa ka go ira se. Gobane gore go senyehile metsi a tsene ka montlong batho a o thapile o nda le vacuum e ke saene ya gore o behele Manje yini ongibizele yona la vele? Hey mzala, ngizame ngakho konke mani ngithi ngikudla naye ngolayini lengane lena inekhanda eliqinile. Ayifuni ukuthi ephuma kumina. Ilokho nje buke kukwazi ukungifonela mfethu ufundelele lento esho. Ugood man ningane come on uzohlula ilokho gogo lo. Try man. Awenze something. Hey mzala uthini kumina? Usho ukuthi kuba kuthiwa mina nawe asihlobene ngabe nje kade nawe ngaqumba phansi. Ungakancane ama jokes akha ngasile. Awubuyele back again. At least ngizwe ukuthi ke ubuye embedeni naye something man. Wena ngiyakubona mzala. Utansi lengane lena ilula ngalendlela locabanga ukuthi ilula ngayo. Elikhuni lo muntu lo. Akafani nazo zonke le ntombi lezi. Mfethu, yenza umsebenzi wakho ngiyakwazi ukuthi kule ntombi. Come on. Ngiyakusiza nomzana. Ngicabanga kanjalo Ntandosi. Imana ulaze kanjani igama lami? Hayi mshana. Ngathi wena usazi wayo omkhulu kangaka usho ukuthi ukhona nje umuntu ongakwazi la. Ntando Mabhena. Oh okay. Mengabe ukuthi ufuna ubaba akekho kwamanje kodwa ifuna umlayezo. Pholas Ntandosi. Angizanga kuyehlo lana. Awona umuntu yena engize kuye unyoka. Why? Oh, okay, thingy lang. Ay madala uvela ungene nje endlini yomntwana.
ungavele ungene nje unganqonqozani. Ya, skisi mama mara unezivakashi. Angikho. Ma, awazi nokuthi ubona ukufunayo. Nendoda le ngicela nokuyibona mina. Exactly Ntando. That's why ngithi angikho akunanto ngifuna ukubona. Please, ngicela ukuphuma. Ungivale umnyango. Askisi for ukulingisa uma ngathi uphumile akekho ma. Oh, ngempela. Yeah. Hayi kulungile ke ithi ngivele ngiphume kanje. Senosala. Ima imancane, mancane ngoba yazi kune strange angazi ukuthi noma yini. Wena uyisipoko noma uyaphila vele ngempela. Ini? Yona mfana, azu yangimangaza. Uyaqala nokungibona namuhla. Siyacacela nje phezulu kwekhanda lami. Uyayisa wena. Yini niphila kanje ninabo machaphula kutsana? Yona impilo leli iphilayo le. No, awukho njalo. Just that ngiyamangala ukuthi isibindi usithatha isimbi sokuthi ufike emzini wenye indoda. Mawufika ucela unkosikazi wakhe. Futhi awungitshela nokuthi ubani wena nokuthi ufunani kuma. Awuboni ukuthi kuyindelelo le. Hayi, empeleni mfana bengayibukanga. Cha, hayi kulungile. Cela ungalelisisi kahle. Angazi ukuthi uhlanganisa noma but whatever business enihlanganisa cela ukuthi ushiye phansi ngoba ubaba wami uvuyani ngekaze thanga. Siyabonga sozama kahle. Awuye kungifonela wena. Ngicela ungifonele mase uyenzile yonke lento engithayenza. I don't care how you do it. I want it done. Sezwana? Azuphezukwane. Nomcebo. Udaka sakwazi nokuba ne-private conversation kwakhe ngenxa yabantu abanyonyobayo njengawe ukuthanda indaba zabantu. Sophia, ngiyakukhuza ngani yami. Khuzeka ngani yami. Khuzeka ngiyakukhuza ngani yami. Awungilalele njengoma wakho. You know nothing about me wena. Ngimdala ngingaka nje ngisikhulisile. You were not in my life. Ngi-independent nje. So ngangifuni opinion yakho. Please. Nomcebo ubuye ukhohle ukuthi ngani yami ngiyakusala. And mawuphezu kwegeme zakho lezi. Shesha ngubone. Yazi ulaki nanokuthi kuyakusikhona kwami la. Ngoba kubi kwami ngakudala ngakulaqazale ngaphandle namasaka akho. Unenhlanhla nje ukuthi umyeni wami nenhliziyo enhle. Ngiyaxoshana nomcebo. Yazi ngiyabona ukuthi inzondo yakho lezo iyakudla ngaphakathi ngani yami. Iyakudla. Ayikulungelanga leyo nto. Umcebo. I mean it njalo. Sokwanele ngani yami. Bebelinda. Kwanele. Phuma endabeni zami Belinda. Or ngizokulahlale ngaphandle mina. Ngiyakukhuza nomcebo. Oh, ngilishwa ke nomcebo. Ngeke ukwazi ukumxoxa umamakho, angithi? Because ayondlo yakho le. Cause John. Bengazi ukuthi ukhohlekele kanje wena. Ukhuluma kanje noma wakho, yazi bengithi urude kuphela. Ma, phuma endabeni zami wentombazane. I'm warning you. Yazi mama angazi ukuthi shame wenzeni kuNkulunkulu. If ukhona oyenzile ngicela uconfess. Angeke kube nengane esihlaza kanje. Ehlaza nakuma wayo. Cala ngifuna ukukhipha uma wakho sisi umbambe njengenja, umkhiphe ngaphandle. Yo, asingayibona into nje. Kanti wena ngane yami ngakhathazeki. Ngicabanga ukuthi kukhona nje ukungazwani kahle phakathi kwami noNomcebo. Kodwa ayikho hamba kulunge khona. Hayi ungasabi lo, yes. Ungasabi. uNomcebo ayisomzi wakhe lo umzi wami. So wena naye nezivakashi akukhona ngalo ukuthi akuxoshe. Because mina ngisathanda ukuhlala la. Sengithi so umama mina ngisafuna ahlalela uba wena unenkinga. Eish. Sophie.